Nginibingelele babukeli, ngiyathemba ukuthi konke kuhamba kahle niyaphila-ke. Lana-ke siletheke insizwa-ke eze ngodaba layo oshaqqisayo. Laphana-ke ilithe ayize nalo daba izolibeka phambi kwenu, izonidlala laphana-ke. Inkinga enkulu ebhekene nayo ayisazi ukuthi-ke kumele yenze njani. Izokuchazela-ke le story side kakhulu-ke. Mina-ke vele-ke usengichazelile side kakhulu. Kuzoba khona part 1, part 2, part 3, part 4. Kodwa-ke soqala manje simdedele, simnike ithuba achaze indaba siyindlale kunina. Mina-ke ngizobe sengicela kini ukuthi-ke mawukuthi uyaqala ungena la kuleli khasi leli, wenza sure ukuthi awuphumi-ke nje ungacindezelanga-ke ibhathini usubscribe khona phela singeke size sikulahlekele le story. Khona uzokwazi ukuthi uhlale kulona ikhasi kileli walindele wonke amaphasi kuzobe sekutheni sifika la siphetha khona le story. Mpemu sizwe yakithi sikubingelele. Hayi, ngibingelele nami. Besacela-ke uzele nodaba lakho okuyilona ukuthi laze lafika ekutheni uzusithinte usibhalele ufuna ukuthi sikusize. Ngabe udaba lakho liqala kanjani? Usiqalele nje ungasifihleli lutho. Oh hayi, isitori sami siqala kanje. So ngaqeda isikole ngisemncane, kanti isimo ekhaya sasingekho sihle. Ngenxa yokuthi isimo sasingekho sihle angikwazanga ukuthi ngiqhubele phambili nesikole. Kwaphoqa ukuthi kumele ngihambe ngiyofuna imisebenzi. Hayi lutho ukuthi imisebenzi vele ngaze ngadecide ukuthi angihambe ngiyobona umuntu osizayo obonayo. Mengifika kumuntu osizayo angitshela ukuthi hayi mina anginaso isinyama, phela nje khona into esheshayo azonginika yona ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole imali yokuthi ngiyiphilise. Hayi-ke nami-ke phela ngokuthatheka ngoba nakho isimo ikade kulelezike ekhaya, wonke umuntu ubheke mina njengomfana. Hayi nami ngivumele phezulu ngibone ukuthi nakho sengizokwazi ukubeka isinkwa ekhaya etafuleni, kanti angazi ukuthi ngiyithela kunoxhala. Hayi sithe sihamba-ke nenyanga saya emfuleni eyayongigeza. Mingigeza iqede ukungigeza yase iyangicaba. Imingicaba bese ifaka umuthi kumina. After isifaka umuthi yaqale yathatha igazi yalifaka kwesinye nje isitsha yalifaka phakathi, yaseqede yathi angihogele ngisaqhuma nje kanje. Hayi ngenzeke phela nami ngoba ngumuntu odinga usizo ukuthi ngibe nemali. Hayi sitheme sihamba isikhathi siqhubeke isikhathi. Hayi ngizizwa ukuthi angibe right egazini nje, ngiyashintsha ngiyahlukumezeka, sakugula kahle ngase ngigula. Hayi mengiya kodokotela bathi ababoni lutho. Uphoqa ukuthi kumele ngibuyele Action. ngase ngigula kakhulu. Mengiya kuyona inyanga ngiyocela usizo ukuthi hayibo nakho sengihamba ibhedlela nodokotela bathi ababoni lutho kwenzeka kimi. Abese yangihleke yangitshela ukuthi hayi mfana, lento engangikufake yona isithwalo. Mengimbuza ukuthi kungani ngifaka isithwalo ngoba ngangasicelanga isithwalo, mina ngangithi ungisusa amabhadi ngoba nakho ngizama yonke into umsebenzi angiwutholi. Wathi kwangelula ukuthi angitshele, kepha isithwalo lesasifake kumina and sizongisebenzela sinamandla kakhulu. Ngathi mina ngisifunda isithwalo sakhe. Wathi uma ngigoloza kuzofa mina, mekufa mina kuzobe sekulandela wonke umndeni wami one by one, ekhaya kuyosala kushaya ibhungisi. Ngaphoqeleka ukuthi kumele ngiyenze le sacrifice. Ngase ngambuza ukuthi okay, ngoba-ke ngingafuni ukufa mina, so manje uthi kumele ngenze njani? Wangitshela ukuthi angithathe ilungu elilodwa lomndeni. Ekhaya-ke bekusanda kuba khona usisi osanda kubeletha ingane. Kwangiphoqa ukuthi okay, futhi angisacrifice ngayo le ngane esanda kufika emhlabeni engenacala, evele nje yazi ukuthi izothwala amacalana. Hayi ngesikhathi bese sibhedlela ngashaya ngazi ukuthi ngizomvisitha udadewethu. Mengimvisitha abese yaphuma ahambe eyochama, ingane ayishiye nami. Meyishiya ingane bese ngicindezela ngomcamelo, kube ngazi ukuthi iphefumula kanzima, kube ngazi ukuthi ngiyayidabukela. Ngiphinde ngithi uma ngingayenzi lento kuzofa mina bese balandela bonke. Ngiyicindezeleke ize ithule bese ngiyisika ngereza kancane esandleni ukuze ngizokwazi ukuthatha ukuze ngizokwazi ukuthatha igazi layo ngilihambise kuyona inyanga le elifunayo.